Baba onamandla onke, yisewe iNkosi yethu Jesu Kristu. Kule ntambama siphakamisela amehlo ethu kuwe. Kule ntambama siyakhothama kuwe. Siyabonga usuku senzele lona nazo zonke izipho zomusa zakulolu suku. Namanje nake Nkosi siza kuwe sizolalela ukukhuluma kwakho. Vula izindlebe zethu zikamoya, uvule izingqondo zethu zikamoya, uvule izinhliziyo zethu zikamoya, ukuze enhliziyweni yethu siyokugcina izwi lakho, ukuze singoni kuwe. Namanje nake Nkosi, khuluma nathi sikulalele, ngoba akekho omunye uNkulunkulu esifisa ukumlalela ngaphandle kokuba silalele wena. Amen. Ngiyababingelela abantu abasha kule ntambama. Sibonga kakhulu-ke uNkulunkulu emuhle kithi ukuthi ahlale njalo ekhulumisana nokuphila kwethu. Kukhona izwi likaNkulunkulu elikuvezayo ukuthi izwi lesiphambano liwubula kwababhubhayo. Izwi lesiphambano liwubula kwababhubhayo. Bese liphinda futhi ngelinye ilanga likhulume ngendaba ethi ivangeli lingamandla, alinawo amandla, liyiwo qobo amandla. Manje uma ngabe-ke ubheka lezi zinto zombili, njengoba usengumuntu omusha, usaphila emhlabeni wama-debates, usaphila emhlabeni wama-arguments, usaphila emhlabeni wabantu abafunde kakhulu, aba-arguisha kwasani. Kuyokukusiza-ke wena ungumuntu omusha, ulibambe leli elashiwo umpostoli Pawuli elithi avoid useless arguments. Avoid useless arguments. Khuluma ngento ngoba ukhona umuntu ozosizakala noma nawe uzosizakala. Hayi ukuveza ubuqha nobugagu bakho. Ngifisa-ke namhlanje-ke sibheke indaba ethi uyokuthole abantu be-arguisha ngendaba ethi lokukholwa lokhu nayo yonke lento eniyenzayo la emhlabeni enithi eyokukholwa, niyokwenze njani uma ngabe seningasaziphilisanga impilo entofontofo ngapha emhlabeni, nifike ngale yonke lento ebenikholwa yiyo ingekho. Thina sizenzela konke esikuthandayo emhlabeni, makuthi senze lokhu senze lokhu. O-soft life laba enithi nina ayikho into ewu-soft life, kanjani. Niyokwenze njani? Anikufisa ukuthi izakhi zaziphuthisela. Uma ngabe uwumuntu omusha obuthaka nongaziqondisisi izinto zikaNkulunkulu, ungawukeka lapho uthi ngempela baqinisile. Ubani owake wafa buye wavuka wazositshela ukuthi kwenzekani ngale? Hayi, nawe uzithole sewucwila empilweni yezwe, ngoba uzwe laba abathi what if? What if? Lokukholwa kwethu kunilahlekisela ubumnandi basemhlabeni. Ngifisa-ke bantu abami-ke sibheke izwi likaNkulunkulu,
ngoba yilo kuphela elikwazi ukutakula umuntu. Ingakho izwi kaNkulunkulu kufanele ulifunde liphile kuwe, okuzodalela ukuthi noma ngabe kuvumbuka ama-arguments angakulimazi, angakuthinti. Ngifuna-ke sibheke u-1 Timothy chapter 4. U-1 Timothy chapter 4. Siqale ku-verse 6. U-1 Timothy chapter 4, siqala ku-verse 6. Uthi-ke, nxa ubeka lezo zinto kubazalwane, uyakuba yisikhonzi esihle sikaKristu Jesu, wondliwa ngamazwi okukholwa nesifundiso esihle osilandelayo. Kusho ukuthi la kwa-Christianity indaba osuyazi uyidlulisela phambili. So-ke la umpostoli Pawulo ukhuluma naleli bhuku leli eluTimothy. Uthi-ke nawe-ke njengoba sengikufundisile wakwemukela uyokudlulisela kwabanye abakholwayo kunjalo abazalwane. Okay. Kodwa manje ngithanda lapha methi uyakuba isikhonzi esihle sikaKristu Jesu. Kusho ukuthi yonke into oyenzayo awuyenzeli omunye umuntu, kodwa uzenzela wena ukuze ube yisikhonzi esihle sikaKristu uJesu. Bese ethi uverse 7, kepha wale izinganekwane ezingcolileyo nezezalukazi, kepha zijwayeze ekumesabeni uNkulunkulu, ngokuba ukujwayeza umzimba kusiza ingcosana, kepha ukumesaba uNkulunkulu kusiza ezintweni zonke, kunesethembiso salokho kuphila nalokho okuzayo. Bese ethi uverse 9, likholekile lelizwi, lifanele impela ukwamukelwa. Uthi uyabona-ke Timothy la emhlabeni kuzoke kube khona iy'nganekwane ezikhuluma ezinako nje ukukholwa phakathi. Kodwa uma uyisisebenzi sikaKristu Jesu, wemukele nomoya oyingcwele ubusa kuwe, uyakwazi uku-identify ukuthi iy'nganekwane-ke lezi. Kodwa uma ngabe uwumKristu nje oyimfekethwana nje ontekentekana, angeke ukwazi uku-identify ukuthi zinganekwane-ke lezi. So-ke la umpostoli Pawulo uyameluleka-ke lo mfana ukuthi lekshi uyozigada-ke mfana wami ini inganekwane. Bese ethi kodwa wena uyozisiza ngani? Ngokuhlala njalo umesaba uNkulunkulu. Uthi-ke ukwesaba uNkulunkulu nokubambelela ezwini lakhe kukusiza kuloku kuphila kwamanje, bese futhi kuphinda kukusiza ekuphileni okungunaphakade. So-ke kule argument ezothi what if, uma ungalazi izwi likaNkulunkulu ungastegarisha ukuthi hayi mina nginesho yokuthi ukwesaba uNkulunkulu nokwenza intando yakhe manje, ngibe isisebenzi sikaJesu Kristu manje, ngizigcwalise ngezwi likaNkulunkulu engqondweni yami,
ngiphile impilo ejabulisa uNkulunkulu manje. Lokho kuzongisiza manje kuphinde futhi kungisize ekuphileni okuphakade. Ngineshoya lokho. Nangiya uverse 9 uthi likholekile lelizwi lifanele impela ukwemukelwa. So angithi uyabona ukuthi usuphunyukile kulabo ngqeqe abazofuna ukukudonsa bakudonsele ezintweni zabo. Bese uphinda futhi uya lapha ya kwabaseKorinte besibili, 2 Corinthians chapter 4. Lapha yana kusukela kuverse 7 uthi ke kepha lengcebo sinayo ezitsheni zobumba ukuze ubukhulu bamandla obukhulu kakhulu bube ngubukaNkulunkulu ungabi ngobuvela kithi. Angithi ke manje mawazi ukuthi vele sizitsha zobumba, kodwa manje kulezi zitsha zobumba esiyizo kunemfihlakalo efihliwe la ezitsheni zobumba. Laba ba-arguishayo abasho ukuthi kungenzeka kuba uyadlala ngapha uziphuthisela ubumnandi bese uya-understand ukuthi hayi bafanele basho kanje. Ingoba bangibona ngifana nabo physically ngiyisitsha sobumba. Kepha khona into abangayazi ukuthi kunengcebo efihliwe la kimi. Okay? Right. Bese eqhubeka uverse 8 ethi siyacindezelwa nxa zonke kodwa asinyinyekile. Siyaxakeka kodwa sidikibali. Siyazingelwa kodwa asidelwa. Siwiswa phansi kodwa asibhujiswa. Bese qhamuka uverse 10 esethi sithwele njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu ukuze nokuphila kukaJesu kubonakaliswe emzimbeni wethu. Meaning njengoba siphila la emhlabeni, njengoba sizitsha zobumba njengabo bonke abantu abahamba la emgaqweni, kodwa manje kunomehluko. Uyisitsha sobumba unjalo, kunemfihlakalo efihliwe kuwe, kunengcebo efihliwe la kuwe. Njengoba eze echaza la ukuthi siyahlukumezeka, siyahlushwa kanjani, kodwa lokho akunayo i-effect etheni empilweni yethu. Isizathu sithwele izimpawu zikaKristu emzimbeni. Sile zitsha zobumba ezinengcebo efihliwe ukuthi noma ngabe kwenzekani empilweni yethu umuntu osibuka yaza sidabukele, kanti cha thina we understand ukuthi izimpawu. Elinye izwi abantu abamlize lithi sihlanganyela ezinhluphekweni zikaKristu. Siyaxakeka, siyazingelwa, kodwa konke lokho akusho lutho. Ngubani? Asisodwa, asihambi sodwa. Uthe will never leave us or forsake us. Manje nake bantu abami njengoba ke izwi kaNkulunkulu likhuluma indaba kaJesu owaphila ngapha, wayeseyahamba. Uzathi uma ehamba uthi uyosilungisela indawo. Uyayizwa enye ingcebo esinayo thina already i-accommodation yethu
uJesu useyiprepayile ngale. Ingakho thina ukufa nokuphila is the same thing. Masifa si right, masiphila futhi si right. Akukho la sithi masiphila khona sibe nokuntengantenga. Njengoba sisengapha asintengi ngoba siyazi ukuthi silungiselelwe indawo uzathi ukube bekungenjalo bengiyokwenzani bengiyonitshela. So uma ngabe ke ehamba eyosilungiselela indawo uthi uyobuya so ingakho uma ngabe umKristu edlulile emhlabeni we understand ukuthi uyolala. We understand ukuthi one day yothi makhala icilongo bese yavuka. So uma ngabe edlule emhlabeni uyolala uyobuyela enhlabathini lapho yathathwa khona ngoba namhla evuka akaseyokuvuka nenhlabathi useyovuka with a glorified body. So uma ngabe ungenayo le understanding bazokuka ontanga yenu bakuke ngenganekwane zinazi neze culture nezani uzodideka. Ingakho ke abantu abami kubalulekile ukuthi uligcine izwi kaNkulunkulu enhlizweni yakho ukuze unguni uzo avoid nama useless arguments. Ingakho izwi kaNkulunkulu kufanele ulifunde. Ungalifundeli ukuyoshumayela, ungalifundeli futhi uqhoshele omunye umuntu, kodwa ulifundele ukuliphila. Lokho okuzosiza wena ukuthi at any time uma kuvuka izimo zempilo ukwazi ukuzi-understanda, ukwazi futhi ukucopa nazo. Ingakho ethi you are not exempted from troubles, but I will give you an ability to go through. So ingakho ilakhe lithi siyaphonseka phansi kodwa siyavuka. Ngithanda izwi kaNkulunkulu mase lithi uwe 7 times kodwa futhi uvuke 7 times. I-reason awulali phansi because ukhona lo kuwe, ukhona lo phila kuwe. Ngakho-ke bantu abami besikhuluma ngendaba ukuthi you have got nothing to lose. Phila impilo yobuKristu. You have got nothing to lose. Phila impilo yobuKristu. You have got nothing to lose. Amen.